We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngimbatha ingubo eyodwa nesoka likamama. Ngiyabingelela kuwe sisi nakusizwe sakithi. Umama wazwana noBen 10 emva kokundlula kukababa emhlabeni. Indaba yami iqala kanjena. Ngikhule ekhaya ngikhuliswa umama nobaba kanye nezingane zakithi ezimbili ezincane kunami. Sikhula ekhaya sidla izambane likapondo ngoba phela ubaba wayesebenza kahle kakhulu kanti futhi enamabhizinisi. Sakhula safunda saze saqeda isikolo. Kodwa mina angiyanga e-university ngathatha i-gap year ngoba ngithi ngisaphumula kancane isikolo. Nabazali abazange baba nenkinga. Kuthe kulowo nyaka ubaba wahlaselwa ukugula. Ngebhadi ukufa kwagcina kumnqobile. Kwenziwa ke amalungiselelo wafihlwa ubaba. Ekhaya ngoba sasisindisiwe umama akazilanga. Akuphelanga zinyanga ezingakanani ubaba endlulile emhlabeni. Umama waqala enye into esingayijwayele. Ubesengumuntu oke ahambe angabuyi ekhaya izinsuku noma ezimbili kuya kwezintathu. Yathi uma iqala ukwenzeka lento sazitshela ukuthi akathandi ukuba sekhaya ngoba kunezinto ezimkhumbuza ubaba. Kodwa okwakusimangaza njalo ukuthi uma eke wahamba ubuya ejabule into eyisimanga. Sase sithatha isinqumo sokuthi ake sihlale naye phansi simbuze ukuthi uzizwa kanjani ngokuhamba kukababa. Impendulo esayithola wathi yena akanankinga ngoba kusho ukuthi bese kufike isikhathi. Kanti futhi yena useqhubekele phambili ngempilo. Kwathi nje ekuhambeni kwesikhathi kwaqala kwenzeka izinto esingazijwayele. Umama waqala waba nesivakashi esiza ebusuku kuphela. Sasingakaze sisibone lesivakashi kodwa sasibona umama makavuka ekseni enza isidlo sasekuseni kube namaplate amabili. Ahambe nakho aye ekamelweni lakhe nobaba. Sesiyozwa kuxoxwa kuhlekwa. Zahamba ke izinsuku wagcina esibiza umama wahlala nathi phansi. Wasitshela ukuthi kunomuntu akafuna ukusazisa yena. Kanti futhi lo muntu sekazohlala nathi la ekhaya. Hayi nangempela wagcina efikile ke lowo muntu. Sathuka kakhulu uma sibona ukuthi ngumfana omncane owayefunda nathi. Umama wasitshela ke ukuthi nguye umuntu akamthandayo, nguye umuntu akaphilisana naye. Hayi nathi samazisa ke ukuthi lento le asiyithandi futhi angeke sivuke sizwisisa. Hayi umama wathi ke onenkinga angamphumela kwakhe. Hayi nathi sabona ukuthi ayikho into esizoyenza ukuthi nje sihlale samukele isimo. Zahamba ke inyanga sihlala naye lo mfana saze samjwayela vele. Ngapha akasebenzi, akafundi, udla nje imali kababa.
Kwathi nje ekuhambeni kwesikhathi nami ngase ngizizwa senginemizwa yakhe lo mfana. Ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngcono ngimfense. Hawu nangempela wathatheka. Sagcina sijola. Ekuqaleni ngangimthanda ngempela ngoba ngase ngiba nesikhwele mangimbona enomama. Lokho okwenza ngagcina ngiphuma ekhaya ngiyoqasha ukuze sizokwazi ukubonana kahle nesoka lami, kanti futhi ngangibalekela ukungababoni bendawonye nomama. Kodwa ngathi mase ngihlala ngedwa emqashweni wabuya umqondo ukuthi lo bhuti akasithandi uzobhidliza umuzi ngoba kunezinkulumo ezazingazinhle neze ake azikhulume ngomama masisobabili. Asho nokusho ukuthi lo gogo oshwabene ucabanga ukuthi yena angayeka ontanga yakhe for yena. Ziningi nje izinto ezimbi akazikhuluma ngomama. Lokho okwangivezela ngokusobala ukuthi uzele imali. Ngase ngifikelwa imicabango yokuthi kumele abulawe. Inhliziyo yami igaya izibozi, iminjunju yezinhlungu engidla mihla namalanga ngenxa yenzondo enginayo ngalomfana. Into yokubulala bengingakayenzi ngoba ngiyasaba nokuboshwa. Ngapha ayikho into engiyifuna kulobhuti ukuthi aphume empilweni zethu. Kodwa lokho kuzoba nzima kakhulu ngoba umama uyazifela ngaye. So ngiyacela mphakathi wakwa Listen No Judgment ningibonise ukuthi ngenze njani kulesimo. Ngoba ngendlela umama amthanda ngayo lo mfana sengize ngicabange nokuthi mhlambe umdlisile, kungenzeka ukuthi wamyela enyangeni. Engingakusho nje kubazali ukuthi mase bashiwe abalingani babo emhlabeni abathi noma baqhubeka nempilo kodwa bangathandani nezingane ezincane ngoba balimaza imindeni yabo. Nokuthi mabaphume phela ekhaya bayoqhubeka nempilo ngaphandle ngoba kubuhlungu ukubona indoda noma umfazi eselala la kwakulala khona ubaba noma umama wakuloyo muzi. Siyazi ukuthi imizi yenu lena, kodwa siyacela ukuthi nathi nisicabangele njengezingane. Ngiyabonga. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ningakhohlwa ukulike ne-subscribe. Siyacela bazalwane ukuthi ni-subscribe. Ama-analytics asibonisa ukuthi 75% yabantu abalalela indaba zethu abaka-subscribe. Kusubscribe only 25%. So ngokukhulu ukuzithoba nokuzehlisa ngiyacela bandla ukuthi ni-subscribe. Ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.